Ngelela egameni lenkosi uJesu, igama lami ngusana Ngcobo, ngumthana kaNkulunkulu usinisiwe. Manje songena ezwini lenkosi, lo ozoshela ezwini lenkosi uSandise wakwaNtuli. Ngiyacela bandla ukuthi njengoba songena ezwini lenkosi, noma yini oyenzayo ibeke phansi, hlale phansi kumgqibelo namhlanje. Ngiyazi unayo indawo ozoya kuyona, mhlawumbe uma unayo, uma subuyile uthola isikhathi sokuhlala phansi ulalela izwi lenkosi. Ngibonela umoya ingcwele phakathi kwethu. Igama lami uSandise wakwaNtuli. Namhlanje bazalwane, ngizokhuluma nje ngezwi likaNkulunkulu, ngoNkulunkulu nje ongiphilisile kuze kube yimanje. Nanengoma iyasho ukuthi ngiyamethemba waseKhalvari. Hey, ngiyamthemba waseKhalvari. uNkulunkulu usengisindise okuningi. There are many challenges as a person you will find. There are many challenges and you will face. So nje bazalwane, nginezwi la likaNkulunkulu nje alikhe elomunye umuntu kulo ngaphandle kwelakhe. So la bazalwane, before ngingena ezweni lenkosi, yazi kunento engiyidiscoverile. Bengibuka amadoda anyaka besomuzi asechaza enina ukuthi there's a difference between umuntu uma esober noma edakiwe. So ngizoyibeka kanje lento. So uma umuntu esober kunezinto angekakhona ukuzenza ngenxa yokuthi usober, but mase edakiwe lezi zinto angakwazi ukuzenza uzokhona ukuzenza ngenxa yokuthi kunento ayiphuzile yasiyamenza ukuthi akwazi ukuyenza lento, yamnika courage, yamnika confidence yokuthi akwazi ukuyenza lento. So lento ngase ngayi-analyze, ngayibuka no kahle hle thina kunezinto uma singagcwalisekanga ngomoya ingcwele singakwazi ukuzenza. Awuyizongizwana, kunezinto ezikamoya thina uma ungakangeni umoya ingcwele. In Acts chapter 1 verse 8 uthi kodwa nizokwamukeliswa ngamandla umoya ingcwele osikufikile phezu kwenu, nibe ngobufakazi bami eJerusalema naseJudiya lonke naseSamariya kuze kube sekugcineni komhlaba. Okuchaza ukuthi uma lo moya ingcwele ungakangeni, amandla asinawo. So sengiyithathele kulo muntu lo ophuzayo ukuthi lalela, lo muntu lo ophuzayo uma esoba kunezinto angakwazi ukuzenza, but uma eseyiphuzile lento yakhe kunezinto akwazi ukuzenza. Kanjalo nokamoya, uma ungagcwalisekile ngokamoya kunezinto ongakwazi ukuzenza, kodwa uma usugcwalisekile kunezinto ozokwazi ukuzenza. So lo muntu ngase ngimbuka no kunezinto azenzayo, kunezinto angakwazi ukuzenza. So awuthi ngikutshele mntakababa ukuthi awuphuze lento kaThixo, awuphuze nomoya kaThixo, awuphuze this Holy Spirit, sigcwaliseke kuwena ukuze wena uzoba namandla ukuthi ukwazi ukuba ufakazi eJerusalema naseJudiya lonke naseSamariya kuze kube sekugcineni komhlaba, ukuze uzokwazi ukuthi utestify ngezwi likaNkulunkulu indlela yonke oyihambayo. So the word of today ithi laphayana kuJohn chapter 4 verse 13 and 14. Angizoba mude kakhulu, abanye abangaziyo ave ngimude, kodwa namhlanje angizoba mude kakhulu. Uthi lana uJohn 4 verse 13 and 14 uthi, Jesus answered, all those who drink this water will be thirsty again, but whoever drinks the water that I will give him, he will never be thirsty again. The water that I will give him will provide him with life-giving water and give him eternal life. So lapha zalwana uNkulunkulu wahlangana nomuntu weSamariya, wasewamcela amanzi, wathi ngisacela ungiphuzise amanzi. But waseSamariya wathi, when you are a Jew and I am a Samaritan, so awukwazi, we cannot share the same cup. So wasewathi uNkulunkulu lamanzi enwaphuzayo ngiyawabona, kodwa you'll be thirsty again uma uphuza lamanzi. So wasewathi uNkulunkulu kodwa ngicela uphuze lamanzi engizokunika wona, ngoba lamanzi engizokunika wona uzokunika ukuphila okungunaphakade. Lalela-ke amanzi akasakhuluma nje ngamanzi uNkulunkulu. Uma wena u-understanda njengenkolo, uNkulunkulu akasakhuluma ngamanzi manje, akasakhuluma ngamanzi manje, usakhuluma ngezwi lakhe ukuthi wena uma uphuza izwi likaNkulunkulu uzothola ukuphila okungunaphakade. So it's best for you ukuthi ufunde izwi likaNkulunkulu ukuze uzogcwaliseka ngokamoya, ufane nale ndoda ephuzileyo, ukuthi uma kunezinto, uma usuphuzile, there are things that you will do but you didn't do it when you were sober, but uzokwazi ukuzenza uma usugcwaliseke ngokamoya, uma uphuza lelizwi, uma uphuza izwi likaNkulunkulu. So la ngidlulele nje lapha ku-Revelations chapter 21 verse 6 uthi, and he said, it is done. I am the first and the last, the beginning and the end. To anyone who is thirsty, I will give him the right to drink from the spring of water
of life without paying for it. Awungiyithanda ku-Revelations uNkulunkulu uthi uNkulunkulu sekufeziwe uthi mina ngiyokuqala futhi ngokugcina, I'm the beginning and the end. Uthi to anyone who is thirsty, uthi noma ubani owomileyo akeze azophuza lamanzi la uNkulunkulu awashoyo okuyizwi kaNkulunkulu ukuthi wosa, you are allowed to come and drink this water. Ungakhuluma ngamanzi lawa wena owahlezi waphuza azokomisa lawo manzi. Mina ngikhuluma ngezwi kaNkulunkulu ukuthi wena uphile ngaleli gama. So ukuliphile nje ngezwi kaNkulunkulu ukuthi uliphile uzobona amandla kaNkulunkulu ayakukhungatha, ayakuprotecta, because he's the God of protection, he's the God of mercy, he's the God of all knowings. Uyakwazi wena, uyakwazi from where you were born la uphuma khona. So uNkulunkulu uthi sekufezile, sekuphelile, sekuqediwe. So uthi khona la ngiyithanda khona ethi wozani nina nonke nikhatheleyo ngizamnika amandla sa, come and drink this water. Ngiyabingelela igama lami uNamsila wakwaDlamini, bazalwane ngisindisiwe, ngiyamthanda kakhulu uJesu.